Hello sir, can you please tell us more about yourself? Oh, sikhuphuka ngalo shuni esingisi kanti. Hayi okay, kakuhluphi igama lami nguSibongiseni wakazwani. Oh, yeah. And what are you here for? Uthi ifoni njani? Awu, bengithi uphethe lo shuni esingisi. Hawu, kanti nawe uyasazi isiZulu. Oh, kusho ukuthi isilima yimi. No sir, what I meant to say was Hey, hey, hey. Qhubeka naso isiZulu, qhubeka naso isiZulu man. Ungangicasuli, ungangicasuli. Hey, okay well, sicela usitshele ukuthi uze ngani la. Hawu, ngize ngetekisi. Ngabuye ngize ngani? Hawu, wow. Isho nephi imoto? Yabona ke mfana wami usuyazikhipha ke kumina manje. Phuma nje endaweni engahlangene nazo. Phuma endaweni engakufuni. Oh, hey, sanibona babukele emakhaya. Eh, igama lami nguSibongiseni ngwakazwani. Cha ukuthi bese ngike ngayichazayo kodwa eyi futhi yazi ngikhathele lo ngichaza lento eyodwa mina. Ayi. Oh, into engilethe lana ke eh ukuthi ngawina imoto kaSpar. Ah. Espa. Kanti awuphule iqolo yini baba? Ungabheka kuna ngakho phela ukudansa phela kuna imoto and stuff. Uthini? Yabona, yabona ke. Wena wena uzoyikhipha kumina wena mfana. Ungangijwayeli kabi mina, uyazi? Okay baba mdala qhubeka. Yeah, njengoba ngisachaza ukuthi ngawina imoto kaSpar eh indlela engayiwina ngayo kwabangazi eh ngathenga ama credit card amaningi kunawo wonke umuntu. Wabona ngani? Wena mfana engathi uzoba ukuhlupha wena. Uyabona? Ngikubekela manje ngikubeke ku 52. Wamanje ujwayela abantu ofuthi usenzo lo mfana uhlonipha kabi akafani nawe wena wenje yabo indaba yakhe ayi Eyi akekho baba namhlanje akekho. Eyi ngiyaxolisa kakhulu baba qhubeka. Yabona-ke yabona-ke hayi okay okay ngawina ikhwidi ngamafuphi-ke ya iyona moto engayiwina leyo Ikopi leli usengaze ayibize yemoto lento le. Hawu ngoba ngangikwazi nje ukusuka la ngiye le. Hayi, yayinto engahluphi leyo, ngangiyi-right. Engabhampi kanje nephimbo engathi akuhambanga kahle. Ukuthi angitholi kahle ukuthi yindaba lo muntu engizonda. Angiyitholi kahle kuze kube imanje leyo nto leyo. Egibelisa bonke ononkroyi lapha. Ogezayo ongagezi memfu kuyona le moto. Noma esayamakhelwane ubesehamba ngayo le moto le. Ubesakwazi ukuhamba ngenyawo zakhe angazi noma beseyibona ephakeme yini ngingazi. Eyami phela. Hehe. Kanti izophendula yonke imithandazo yami. Ngunomthandazo kayiwani mina. Ayaqala inkathazo madoda. Hayi. Angazi-ke futhi ukuthi yini ehlekisayo lapho. Hawu, zakhala madoda. Hey. Ukuthi uyangicika uzwane nje. Hayibo. Uyazelaphi leyo nto wena? Yikho-ke ngifike ngetekisi la kule show. Awu Asasitshelanga ukuthi wasinda kanjani. Hey, ayikho into efuna ukuchazwa la ngithi uyangibona nje ukuthi ngiyaphila. Nginedlozi eliphilayo mina. Nguswana ngiyonto ukuganga. Manje iplani yani ngemoto yakhe elandelayo. Imoto yani futhi manje elandelayo. Imashile nje. Hayi. Imashile, imashile. Hayi. Umuntu usazophila. Hayi. Uzwane is not make sure. Mina angazi ngizophendula ngithini kulento oyibuzayo.